Selamat guys. Oh my god. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila guys. Ingikhathele. Hayi ma. Khathele sokwenza. Don't think menza ikhathaliso kwami. Like indlela engikhathele ngayo it's so visible. Uyangibona ukuthi no yazini. Yazi njalo mangiba live sekunama-regular ami njengazithayo ama-regular ami nje angiyazazi awuphuthi live yabo ama-regular ami njengiwaziyo ukuthi hayi no kuzoba khona isibanibani engibaziyo nje ukuthi no bazoba khona futhi bazojoyina yabo leyo sengiyazi. And ama-regular ami ahleze khona yabo nje buka yalandelana singiyazi and ayakhomenta ama-regular ami ngiyawazi awaphuthwa lutho ngiyabazi sigobhoza nabo la suke sihleba nabo la sihleba yabo ngikhathele izola ngilalanga because angazi ngiphapame around the same time engiphapame ngaso I hardly slept angilalanga ngalala esikhathini ngo-4 past 4 abuya amanzi ngaphaphama sekumele ngivuke vele ngi-prepare for work and stuff so ngilalanga ngikaze ngikhathele like i-situation ipetukile kopho ipetukile nje ngi-rough crust nje cela ukubheja ubhejela mina ngangibhejela phela ngifuna ungibhejela yabona nje nina enjomani nje kubhela always nama-regular ungiphathela sengi-live yazi ngiba live manje kuyini nje ukuthi enene ungiphathele ngobani mina ngihlala ngihamba ngedwa la ngiba nani sekunenkunzi ngeke besitshontshe sibathi thina siyidudla bayifuna idudla siyasinda thina besitshontshe usibahle guys akafuna ukuhamba yedwa yothenga ukudla mina ngilambile yazi ngiqeda kuba live nje manje cabanga ukuthi usuzongikhipha futhi live shithi ngizophuma live hambe sothenga siphinde ngibuye ngiba live futhi ngileso ngomeni guys why ningenza nje mina ngakutshontsha wena ngakugwaza emqaleni ngeke nje ngikutshontsha ngahlala la emqaleni or was the insurance people calling you saying oh great they'll give you money or in your phone no they probably yeah they should give you a new phone probably an upgrade also and an upgrade I'm not to the past iPhone 16 I'm sure it's a 16 or 17 ooh Mikey angithengela phela mngani wami once it works grandpas don't have iPhones Mark you're a grandpa but the problem is I don't have a spare phone at home so I can't use it.
Good day, this is Halfway My Hair Driver Mhlambe. He's speaking to Nukumelelo. How may I assist you today? I'm sure yesterday was a nightmare at home with no phone. But you slept by 9, right? You slept at 11. Yeah. Because of all the hassle I had to find other problems was your wife not helping you? I went to police station, but I think that's his box and something like that. Oh, okay. I got home, I sent it to him, and then off him. Okay, so you said you purchased your car, your sales cadet was Mark. Okay, let me just put you through to Mark right now. Oh no, my apologies. Mark's phone got stolen yesterday. Yes, so he is currently just going to go to insurance and fix that, but he is in the office right now. So let me just transfer you. Okay, thank you. No problem. Balagis Shamba. Balagis. Yini enzima ngoba ngihlezi ngihamba ngedwa. Yini nizwe lokubaleka isingisi kusabaleka God. Eh? Awunayo ngisho inqebe yokunquma ukukhu wena. He, ngithatha kancane. Khona ngithatha kancane. Mama sabaleka isingisi guys. Shit. Uma mengikhupha se-Devonport ngikuthengele i-12 ye-Astrophase. Yabona-ke wena. Sawubona njani? Siyaphila. Yabona-ke wena-ke. Kumele uzolala la. Ucamela la. Ukuthi ilwili unganaki kodwa wena uzocamela la. Ube njani? Nga-order kashini like ama-formal pants. Uthenga usayizi bani wena? Yabo nje leli order lifika izolo. Ulaji le. Hayibo. Ngicabanga ngizule ngingasangingizi. Futhi lokusile nje namhlanje siyabaleka nje. Sayibalekela Nkosi yami. Umqondo ufreezile ngathi ice block. Senthi. Awumfesa sibahle yini manje? Asibahle ngabe sengiyadla manje nekhofu. Ngiphathela wena. Abuse sibuyile. Sigalewe. Ngifethu sibahle guys. Lwini. Cabanga ngoba bottom medium. Amalokhu njana mala. Yabo nje ularge, let me show you. Boy, manje hlala phansi liyashwa abantu. But ularge lo. Angazi leli bhuku alihleki ngendlela engifuna sihlale ngayo. Ngathi nje angazi nginjani. Ngathi ngizojimuka kanje. But ularge lo. Yabo buka la uthi hlala kanjani. I think kumele nginciphisa kancane. Kancane. Ngisinje ukunciphisa kancane. Angasi sazobona. Bored kashini oh. Ngathi overall. Tubamba wena. I'm going to a mental health facility. Wish me luck. How angifake nami yazi nami ngiyadinga nje konke umuntu. No, serious because oh my God. But good luck, babe. Good luck. Ngi-right emele ngenze i-return. Yenze return. Sisunayo i-Swift malini monthly installment e-Swift 50.5 4 Swift 4.5 kuba mina cishe ngasho imali wrong. Ngiphambanisa nani ne-I-10. I think so, kodwa ne-I-10 4.5 lokhu nje installment se-Swift. Imagine sengibuza Depending on your credit score, you can even get less or more.
Yeah. Ngona kunamkhava. Ayibo kunemkhava enzima kabi. You're going now. Clearly, a lot of your customers are calling, so I'm just going to keep on taking messages. Oh, please, just send an email to me. Okay. Or what to write in my diary. No, just use the notepads. Don't worry, I'll use the sticky notes. Don't worry, they won't. Don't worry, they won't. Wema, yazi angikuzwa nje angikusabi kuphela ngizosenda imali lunch. Angikuzwa mina siphe ukuthi uthini. Banjalo ke abafana basemlazi. Banjena nje abafana basemlazi ke nje vele. Babele nje bakhuluma into engayizwi. Okay. Banjena ke nje. Banji. Namhlanje guys, as much as ngi-sales cadet, but namhlanje ngi-receptionist because ngibambele uSiyanda akekho. Yabo. So ngibambele uSiyanda namhlanje as a receptionist. Business is slow. Business is very, very slow. Liz, and then ngicela ukuthi urane i-batch report. Hi. Mina sisiphe mina ngangithi ungidayisela imoto mina ngibambe mina ngisesicadets. Angwazi yazi. Let me check here. I think if you must. I will because let me try to charge it. No, I will cause Zanta come. No, in the way Zanta machine. I will come inside. Oh, none. No, actually, if you're not lawyer, we got to 7. Is it not the same one? No. Oh, we are running Sabateg is a number solution. This is pain. No. No. The iPhone 1. No. Because of my iPhone. No. Angazi. I'm just assuming. Yes, but like so I'm gonna ngizohlala mina ngoba akekho uZandile akekho uSiyanda. So ngithe ngizobabambile. Nakhona ngibalekela itoho lami. Ngasikwaleli ngizolibalekela. Bye. Hayi, usisiphe no. Ekseni uma ufika makuphinde wahlala wena yeso. Kukhona iliphi ethathe kanje. Sasimshini laya uthathe uphese u-batch report yes uzophuma imali yonke efoleke izolo yabhenka namhlanje ne bese ungibekela bona ngizodlula ngithathe ngizenzela amakhophi ngathi kusisipho ngaphinde ungikhumbuze kuseni no ngeke ngikukhumbuze phela ngithi uyalalela nje so hayibo please stop with the influence. Please stop with the Hey guys, listen, one of the requirements for being a salesperson is it doable? It is doable. Listen to the motor guys. Decliner. I'm at work now. I'm a less take. I go to my client. In fact, we are I go to my client. It's business is slow. And girls how keep it sick. I get caught to spy mazoni mali. Unayo wena spa? Unayo. Ngoba ufuna ungifakela keep it sick. Usipha akekho sipha mazoni mali ubama nje ke. Azothatha ubakazi lama customer wakhe umakho yahamba. Excuse me. Hey guys, come
Mangibuza ukuthi silale kanjani izolo silalile. Mina I hardly slept ke angilalanga shem ngiqwashile nje. Kwasogoloko. Ngiqwashile nje. Kwasogoloko. Ngize ngalala manje nje 16. Ngakhona for like an hour. Okay. So deliver. Okay. Ngiyajwayela. Yabona ke siphaya ngakhona ngaqomeki. Ngakhona ngaqomeki yona ndlela ekhuluma nentombazane le. Hey. Le ntombazane ekhuluma wena iyayisola ke manje. Iyayisola. Leave before another customer of yours calls. Leave before another customer of yours calls. Bye. Oh, bakithi Kehle. Uhlala wedwa wani beqwashile. Ayisethe ngizokhuluma ngapha. Umama uqakasebenzi la usebenza ePortshepstone. Thina sisemhlanga. Umama uqasebenza ePortshepstone. Wena ngise-office la uyezwakala plus a woman la. Manje phela if ulimi lakho lubudlabha then ngizosho ukuthi ulimi lakho lubudlabha and you can't speak to women. You're not a gentleman. Yeah, understand? You can't speak to women. You're not a gentleman. Anyways, cela bandla bethu uzothenga imoto la kumina. Ngisithona imali, cela uzothenga imoto ke la kumina. Sizodayisela nje imoto ngamanani aphansi. Yes. Eza sibahla. Sizodayisela imoto ngamanani aphansi. Ngishaya sisiphe. But if I get kusasa, then bazokufundisa how to use umshini. Ayibo, lapha endaweni emakhadeti. Yebo sengifundisa umsebenzi wasiyanda manje. Mina hlahle sho kumele ngiyisuse le cadet ngivele ngibhale ukuthi receptionist. Usibahle njalo udlala ngawo. Ufaka nje the wrong influence. Mina futhi ngibuye ngene ka finance ayikho lento. Ayikho lento. Mina ngivele ngibe unqantathu la ka half ngivele ngibe i-cadet, ngibe receptionist, ngibe ka finance. Ngibe nje ngizumbule yonke imali. Yes, so like program. Yabo? Awu usangithengela lunch sipha hawu babazi. Ngizobrush inshape. No one can convince me otherwise. Ngiyabonga ngiyabonga guys. Ngiyabonga. Anginamali ebhenki 63.4 khuluma nje iyophela nenyanga. Letha la lo 3000 ngizosala no 400. Sendela mina 3000 ngizosala no 400. Awungeke mama ngivase ngakuthanda. Mama, awungeke mama. Ngavese ngakuthanda mina. Buya sihlakisane sobabili. Awungeke ke wena obhala kanje. Awungeke. Angihleki ke nje nababhala kanje. Ngitheni kunini izolo ngilive hleki nje nababhala kanje. Ngenza ngifundise ukuthi ngize ngififiyele. Awungeke bana ke. Awungeke. Angifuni ukuhlikisana nawe. Awungeke. Zungu awungeke bani. Wait. Awungeke. Stop calling me that. Like higher friend. Angibafuni ngapha bafana basePine Town. Cela ungiblock futhi. Cela ungiblock. Hlela umuhle mnconyabo. Thanda cool babe. Okay, I'm not good. Yasisizulu ngiyathetha mfundisi. Ngcono uvela uthethe kongcono uvele sithethisane. But manje
cala vele uthethe omngcono please gcine ngenze njani nge-laptop my laptop is still with me angikaze ngiyidayise ngakayitholi ibhayi ngakayitholi ibhayi hawu ngeke ungaphinde ubhale isizulu esinjaya ungaphinde ubhale isizulu esinjaya ungenza ngifunde ngize it's just kodwa phela sekuthe ukuze manje yo guys yazi muhle kanjani kulokhu ukuthetha la nawe nje sipha nawe ngibhale into engayizwa manje nawe ke ibhayizawa abafana uthe ukuliphi ihhovisi nasehhovisi ubabhalela nje sipha yabona nje ayi bakithi isikhathi manje ngalamba kanje izolo ngilale ngingadlanga that's why like yes you know I'm hungry it's not the normal hungry you understand it's not the normal hungry so ngithanda umuntu ayihlungu futhi ngempela hlungu ngempela yabo nje la emsebenzini bengabe ngenza ama-video manje ngikhadethi yabo ngiyi-receptionist-ke namhlanje nginjani ngiyona yonke into ngiyona yonke into nje siphinde ngibaleke isingisi. Good day, this is Halfway Mahendra Mhlanga. Are you speaking to Nompumelelo? How may I assist you today? Zippo is no longer with us. He resigned. Devon. Yes, he's available. Not resigned. Okay, no problem. I'm just gonna push it through. No problem. No, ngeke bewenze ukuthi WhatsApp wama basazisikisi laba abafika betshontshe. Abakhalaphi? Right, still they're not educated. Baswenzani? Okay, makeni bafona abaphathi right? Uthi usikhuluma nesikhulu anaphile lapho kodwa nginodeni ngongasiza so it comes to like yes. That's how ngiyabisayisho mina. No, aspect though. Angithi manixabene ekhaya uhamba umenzela wonke umuntu namhlanje sixabene. Same story nala. Ubani uneke kanjani no kwamanje akatholakali ngamthathela umyalezo. Maybe I'll show you comment. I know the camera stopped showing. It's just going now for insurance. Give for a shock actor. Very disqualified for this job. I'm not. Literally just. There was a bad. Ayibo, ngiyadayisa mina la nginama-custom. Awu, sisimanga sengene nje wena usifikele. Wena ungabaleka iqala futhi uye lapha ekhoneni uvala isicapha. Mase kube khotheza wena ungabaleka iqala. Uyongena lapha ya. Ungabaleka kuqala. Yenziwa kanjani ungasebenzi ngesikhathi ngithola imoto yami? Shithi I need your 6 months bank statement if awusebenzi. Ngifuna i-Starlet Cross brand new. Installment 4.5 depending on your credit score njalo. Could be less, could be more. Could be less, could be more. You understand? Mm-hmm.
Lapho la ngiyanya. Bolo. Could be Let's this. go and get on my life. Your English. Oh, ngiyabonga obendala. Hayibo sengaziwa naseSwitzerland. Umuntu uyakhuphuka kodwa ngokwezinga lempilo. Ngokwezinga lempilo. Hayi umuntu uyakhuphuka. Ubona babukise ngaye kanjani? Ngizomenzela umphathi. Ngizomenzela. Guys. Yabona nje la emsebenzini. Baya ku-test driving? Oh. Nifike phela kazi nizo-test drive imoto. Mukwazi kodwa phela ukushayela. Hayi kuthi uzofika uvuke nje. Akwazi ngisho ukuyisusa uma uzo-test drive. Uzo-test drive kanjani ungakwazi ukudrive? Kanjani? Nesinye ikhaseli siyakazi futhi lalela. Lalela. Labafana bakushelayo ku-live kuba njena vele kuba njena vezi. Get used to it eventually. Lelo desk ngilicele i-cleans. Ayi lalela ukho wena la kuyimanje uthi sisiphe ungimele ngomsebenzi wakho la yamuza usiyandisini Akabambi ngani ucingo loyo? ususisiphe awubambi ngani ucingo ngoba de kufonela Hayi Sowili unjani ukulamba sekukho ukungizela khona siyanda khona ukuthi and usiyanda ngabe usadla kwesibili man seyasukuma seyespa woo shame hayi bandla unjani mami ngiyabonga why ungamhloniphi usine wena ngiyibonile ivideo yakho no I wasn't saying someone I wasn't naming someone specifically I wasn't being specific it's just a name that came up yabo it's just a name uthi usenda he call you back ulambu uyashona ugcina izolo uthi ulambu uyashona ugcina izolo nange awubakithi siyanda Wemngungi nomgosi. Ubamba ifoni siyanda. Bamba ifoni siyanda. ungayibambi usanda uzophazamisa lo wow ukhuphula BP lo oh ngiyabonga Kendall uthi uyafona manje usiyanda Is it free to test drive? It's free to test drive. It's free. Sibahle yazi ngilambile mfethu. Yazi la emsebenzini bafuna ngifelele. Like ubuya kuphi emakhaya anginawo emakhaya. Anginawo. Yebo nginawo emakhaya. What makes you think anginawo emakhaya? It makes you think anginawo emakhaya. Uba ungenawo emakhaya kodwa bakhona abantu. Yazi bakhona abantu abaningi emakhaya. Yes. Bakhona. Your voice lihle ngiyabonga. Awusibahle mfethu yazi ngabe sengiqedile ukudla manje sisidlile sesisuthi. Yeah, I'm probably the sawat. Ngizobamba How? Hey buka lo buka. Ngikwazi ukusho la live kodwa ngizokutshela. How ngeke Ngishina futhi ukubamba. Ngiyazithanda imuso. Hawu bese yini manje sibahla uhambe phela. Hayibo, uyakuthuma. Hawulana. Yedwa. Ngihlezi ngihamba nje mina ngiyadwa ngiyothenga ukudla. Kuyini nje mfethu? Kuyini nje mfethu kulokhu njalo ungiphathela ukudla sengaze ngisakaze ngephansi.
Hey. Awazi sikhona ungena amakhaya. Bakhona abantu abangenawo amakhaya, guys. Bakhona abantu abangenawo amakhaya. It's not a thingy. It's not ihlazo. Bakhona abantu abangenawo amakhaya at all. Bakhona nje. Ulundi olumasikiti yazi sisoma uganelo olundi, guys. My sister uganelo olundi. Mahle amantombazana laphaya yazi. Very, very cute. Khona nje amantombazana amahle laphaya. Ukuthi okay, yayimuhleke lo. Keli nje ukuthi nje uyambona ukuthi siya. Muhle. Now, yabo baningi abantu abangenawo amakhaya. It's not a hlazo. Baningi nje abantu abangenawo. Girl, uyaphila. Kade bekufuna khona igogo nje kade kufuna. Khona isalukazi kade sikufuna nje. Excuse me. Na sithi besizowena ekuseni. And then usiphewa sakuza umshini ukuthi uphi. Right? Ngithi ngiyaqhamuka ukuthi mina ngintombazana. Tell mama nobaba bakho no. Like baba ngibajele ukuthi ngisenamba anything else you told us? Ngihambile ngizizo ukuthi makhada mbeke imali engekho. Ngiyakhumbula 70k. So awumyotha la. Ayisibahle yazithanda phethe indaba usithi awumute lapho. Manjana phone. Umuthalaza nje section. Sethenga nini phone? Because I'm not contract. Ngithenge cash. From also hola khona ama iPhone ship it for 2000 3000. Yebo. Zinobukhadi B. Izipho zami zokhadi B. Hawu zinobukhadi B. Wrong into engishayo. Izikhadi B zingaka. Kodwa drama cishe njengezakhe. Ukhadi B fanele. So sendleleni. Mina ngivume wena. Uhambe enithentsha nana ngizodinga inamba yakho ngoba ndizimisele ngawe mamakhe. Uyimoshe ngokuthi uthi mamakhe. Uyimoshe egcineni yazi besiza ibisizi and then yathatha sharp care. Hello Chichi Jan. Guys siyahleba guys la I'm going to street. Babona phela bafowethu. Uba. Ebank bebembusi bangithengela. Wey. Hey guys. Hey, abo futhi izolo bekusuku legame izolo. Hayi izolo mina yabo khona ayonela uvela onqeda amandla. Hayibo. Uvela onqeda amandla kunelifana. Ayabonela unqede amandla mama. Izolo futhi bekusuku legame from ekseni kulaze sale yolivala gilidi. Bekusuku nje lokubabaza. Eni? Oba. Oh. I-training izothatha isikhathi esingakanani vele? 30 minutes. Shoba ngilambile nje. Ngabe sesibuyile. Cha, ngabe nje usubuyile. Ngibuza abantu baku-live ngeke. Uthi umana kabi wena sibahle. Yiphi into eyenza sense umvume uthi angihambe ngedwa ngithengele naye ukudla ngihambe ngedwa ngiye lapho uyangithuma kahle. Ilunch tea break ishayile ngo10 sekupast 10 manje kuze yaphela kodwa usulambile lo muntu akalambile ngabe usukumile wahamba sithenga la wena umgwaqo ungene yini enzima akunalutho ngithi mina sambeni about 2 akafuni uyabona nje uthi ngibambile lana ngi-receptionist ngiphendula incingo kring hello iyakhala nje kuleyo sonke lesikhathi debate. Wena sibahle nje musuwenze ngathi uyashesha muhamba usibahle anqona uground usipawo wonke libele sihawu Musa wena wena sibahle sihamba u30 minutes siya la eSpa Elithekela ubhume kacinga
Hawu mfethu angimthumi Uyangiphuma, uyangithuma. naye uhlale la i-KFC kulungisa uba i-KFC ngiyakumanipulate time ngika-blackmail Akuwona laba bazosenza i-training. Cafe? Ibomenzi hawu usibahle ngithi nje cela ngiphathele into hayi ukuthi ngithi angiphathele ngemali yakhe cha ngemali yami. Good morning, how are you guys? How are you guys? Very good, thank you. How are you? Very well, very well. What's happening? Just like- Yeah, Nick and Daddy from Nanotech, you may recall us. Thank you. You're welcome. And there's a chocolate. Oh, Yes, yes, please. please. Yeah, thank you. Would you like something to drink? Water. Love it, coffee. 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 No problem. Just refresh my memory. What is your DB's name? Bulala. He's not Oh, is here. it Vincent? Yes, Yeah. of course. He's on leave. Oh, is he? Okay. Yes, so and, there's Salma. Manager, Salma's here. Salma. Yes, okay. We'll pop in and say how to do. Sorry, it was a while back, and I've been visiting all the halfway dealerships. So lots of Who's dealing with queries? The leader, Christine. look. Kristen, we know Kristen, but over here. What's the guy's name? Kiniso. Can you Say Kiniso. Say it again. Yes, Kiniso. Kiniso. Okay, we'll get the tongue. No Okay, problem. let's get you coffee. Thank you. Water. He said water. To the men's room. The engineer. Thank you so much. Okay. Woo! Habe ma. Ngicela uthengele uBhumi ePeace. Awukazi akafuna ungithengela. Uzobona sengithumela isithuthuzi ngicela usithumele. Angifuni. Okay. Na. Oqala sithola ama-tom. Sesithola ama Kodwa ivusa phi-tom. thanks. Hawu, ngisho nje uBhumi uzobona sengithumela isithuthuzi lapho. Siyabazi-ke abantu njengawe. Bamba umoya ngochocolate hayi bo ngifuna into esile. Ngifuna into esile. Ubhotshi lona. Ngifuna into esile. Hamba sokuphelezela ngiyephi ngiyothenga ukudla. Ngiyothenga ukudla. Oh, this pen is nice, yazi. Lazi bese singanalo ipen. I-training yani vele le yazi anginayo nje isikhathi sokukhuluma isiNgisi mina ngikhathele. Mina ngikhathele bakithi. Ngikhathele nje. Uzingilibele manje sengilibele ngihleka into engekho ke manje naki. Yabona guys. Hamba nathi ayibo guys ngikhathele. Hayi ukuthi ngingangakwazi ukuhamba. But I'm the one ohleli la reception namhlanje, so I can't leave because ifoni iyakhala and ifoni ayikwazi ukukhala ingaphendulwa umuntu. Yabo ngoba ngibambele usiyanda nje. Ngibambele usiyanda. Legqobhezeni again. Hayi, ngcono lo. Unama Kakhulu. ukashaya isikhindini. Esifundisa okokuqala. Hayi. Asibone Golgotha. Unamanga wena. Charity. is she still here? Yes, Just she's, I don't see her there. she's in the Oh, corner. isn't she over Yes. there? Oh, she's moved. That's nice. Does she have her own office now? No, they all share an office. Oh, she's still in the corner. Yes, she's just Yeah, here. Shannon. What is there? It's a floor walkie. You know what a floor walkie is? Yeah. Like a pigeonhole. So everybody's here. The DP, Salma, If and I, Viresh also. Everybody's there. Yeah. How's the month going? How was last? Terrible month. This is a very, very terrible month. Business is slow. Deals are declining. For real? Oh, here's Charity. Charity. How are you? Getting yourself? Yeah, allowed to have coffee. I love a coffee machine. For the floor walkies. You're not allowed to have coffee in a coffee machine. I'm not trying to mind this.
Usibahlagazi la. Buhle kangakanani? Sikhethekile futhi. Kumele usiswele. Ciphiza lapho. Is it kwenzeka kabili nje, that's the problem. Kwenzeka kabili? Shuthi phela enza ususu ube enye inkomishi. Kanjani? Kahle, angithi iyama nje. Which coffee ayifunayo? Nani ayidla. Listen guys. I small talk iyanqanisa mfana. Cela ungiboleka leso singilisi nge-interview. Wazosithatha off. Wazosithatha. Yes, I'm still on Aratin. Oh. Seliphilisa lodwa nje kade ngitshela my doctor thini iphilisa lodwa. Awusandi zibi huzethu andiyiyo le drink ebhodlisayo nalava. We, kunkulu wami ngafangeni. We, uyacabanga sesijona ke mina nawe ke sisiyacabana. Isiphosa nami ngiyathatha ngiyakubhekisa le nami angisakuzwa nami asulile sesiyathathana ke manje sesiyabambana awe ma Hayi usibahle bakithi. Uyacabanga ke sesiphikisana uba igama lakho ubani Luton uyacabanga sesiphikisana sesixabana ke nawe usithi na baby ndimamele kaloku ngithi ngimamela ini yona umamele ini sisangana nami ekhulu installation yabo ukuthi ngempela ngesisebenzi lento yami nawe ngeke liya labafana bakulava kudinga impopho. Getting a coffee somewhere, right? Yes. Is this the one? Is it done? Don't forget that visual. Don't worry, we'll clean it out. No, it's not you, it's not you. We'll take it out. Yes, but ungenele. Nangu sibashela pha. Ha, usashonele? Kade zolo lo sineki amafoni. Foni yakhe sithele lapha. Angikuyona accident just case. Accident 45 packets. Nasiceda kuxoxa ngayo. Leyo ngicela bakunike 2 days off to go do your maintenance angikwazi nje nini ngoba ngiyasebenza Sazongena 7 to 7. nini yabo nje nisibona sibuka nosisi sibhe unjani buku sibahle unjani hayibo buka mina sekusela uhalf wenkopho futhi nje angazi zinjani manje so sithatha isikhathi setup isikhathi guys hayibo Akuyisikhathi somaxaka ikhaya. ingakho mina ngingaloku sisipray ngoba ngavele ngabona ukuthi Ngiyacela vele. ngeke asoze ifike nalapho nje nana andinguye umuntu onolaka kwamna ingxabano ndilungisela ngoswazi lwa wema ay yabona nje sisiphe mhlawumbe samele ngifastele indoda ebhubhile nje waye ungaluka ngikuthanda ukuloka angikuthanda ukuloka ingakho ngingaloki inkopho kumele uzifake wena endlini ku-easy kapha angikwazi I can't do anything I can't install my hair I can't do my lashes angikwazi hence why I always go out and pay for a service I can't do it yes kumnandi ukwenza uyihlalele nje we ayanda
Hawu ayandi sehamba nalo. Ngibambile sisibheki, ngibambile. Cela umtshela ngiphathele iro. Cela umtshela ngiphathele sisiphe. Hawu ma, ngicela umtshelame. Hawu ma, we ayanda. Hawu Jesu. Hawu ayanda usesho masiyothenga. I-Red Bull 35ml. Hawu le msebenzini wine ningasho maseniyothenga. Ngiphathe i-Red Bull 335ml. Niyolanda baye Central. Mina shithi ngeke ngidle ke namhlanje. Namhlanje mina ngeke ngidle. Angilazi sis. Hayi shithi baluthathile ngoba nale lambu la chocolate. Angazi awulibeka ngala buye khona. Angazi. I'm not sure. Sibheke namakhamera. Ngizonething. Hayi cha ngeke ngincenge bahleke we. Hayi ngeke ke mfana wami we. Hawu ngeke. Hawu. I can't do any lashes. I can't do maintenance. Sinayo ntando. Angikwazi ngempela. Installation isiketukile nje ikhanda saketukile sekudinga ukwenza kabusha. Mangibuza ukuthi enene angikwazi ukuzenza mina ukuthi no. Khona abantu abazi ukuyilwa ama-braids. Mina angikwazi ngisho. La ngemuva into engayibhaka yona. Angikwazi. Mina senisithi ubona ulayini lo usukuyagwegwa nje ahluleke Usengumama weingane zakho manje. Mina ngeke. ngizenzela ukuthi bangifake indolo akuyini esibawu ngiphathelene You serious? Yes. Okay. Mina ngicela ungiphathela nazi inzipho oh. I don't know if you can see. Ngicela ungiphathela, you know that the what is it called, the sashimi. Le ngathi sifile ngathi ipizza. That nice thing. For cashew, yes. Ngiyacela. Zishanye necappuccino. Hey uBobiyana. Ngabadi dlile la waqeda. Then niyangiphazamisa ngilive wami nabantu bami. Mhlawumbe usibarweni khona la. Anazi. Umusa wami mina nofisa ngibhekelele KFC. Mina mangona sibathathe ngiphulephulela uKFC usuhamba ngoba nje usulambile nawe. Fanele ikhaso sedlile. Ho. Engiyadlala bo. Ho. Kusiyami. Usibahle guys ngeke lutho sisakekho sibari la. Nawe uyabona hayi akekho bakithi. Ngabe ngiyamsukela. Isithandwa sami ngabe ngiyasukela bandla. Ngabe ngiyasethuka. Ngabe nje. Wena bayagikhiphela imali. Ini? Imali. Uthatha ikhadi. Awuthathe imali phela ukuthi uzoyabuya na. Hawu. Ubazali. Ukukade ifoni lami ikhadi. Mina ngisathatha ikhadi ngenza. Ikhadi sibahle as agreed ukuthi angilokho nje lo guys angithengeli. Sathatha ikhadi ukuze enene. Ngibuka izinqa zami la ngoba ngihamba ngitokile shame. Ngiyadlala. You know when you sing your reflection, sorry.
mhlawumbe uyadlula usiye reflection. Angithe ngiyabona-ke wemagubhela noMahli ukuthi yindaba abafana ngibaziphi ngoba nje ngivele nje Nkosi yami ngibona ukuthi waze wanginginyisa, waze wangidina, undidina down. Ngivele ngibone nje ukuthi ayikho phela lento le. Ngusi next time chomam ngilungisela ukuya Greener Crest. Hayi bo, wenzani lapho chomi? Ungiphathele phela nje into e-right lapho. Ngiyephi khona lapho ngoba ngifuna ukuphathela into e-right nje mina Nkosi yami. Uyokwenzani chomi lapho? Uyosebenza, uya kwi-vacation nje uyokwenzani? Uyokwenzani? Yoyenza. I-7-seater installment, guys, it's Khanyisa, it's 6.5. I like 6.5. I like 6.5. So hey. So palab. Asazi make decline now. This is musuyayazi ni pin. No, I'll tap it. Activate to tap pen. Okay, what does still get there? I need to make somewhere good machine before tap ko itlot. Like it pin. Oh. Kush isgwili isigansonto sesgwili. Hey. Kush isigansonto sesgwili. Hayibo. Hey. Shopping bro, I'm off until Monday. Ungiphathele yes. Ungiphathele something. Tribal yona. 620 credit score. Singazam. You can send me your documents and we can we can try. Please take my number up and we buy, yes. And then text me. And then you can decide, okay? Yeah, bo. Sometimes when you're doing an application for a customer, yes, the guys say sales, yes, reach my targets, but sometimes I feel ati 9,000 ufuna 7 seat, yabo. 7 seat installment esakhona siqala ku 6.5, yabo. So muzazo makhona there is a possibility ukuthi kunganyuka noma kwehle, yabo. Everything depends on your credit score and everything else, yabo. Sazofaka tracker obani. So installment is nganyuka lapho, yabo leyo nto leyo. So as much as we want to make sales, but ucabanga ukuthi ish came, yabo. Umbuzo umuntu, are you sure? I am sure. Nan. Yabo leyo nto leyo. So ingakho ngithi mina umuntu ngicela at least abe nama options noma u2 noma u3 emotweni ukuthi okay mhlawumbe ngifuna ilokhonjana, ngifuna i7 seater, ngifuna itriber, ngifuna ini, yabo leyo nto le at least ukuze wazi ukuthi mungabela le mhlawumbe sikuzama kule, mungabela le sikuzame kule, ngeke ukuthi nginqabe yonke indawo, yabo leyo nto leyo. Ingakho ngithi mina ngithanda ukuthi umuntu abe nama options, yabo. Ngakulethela lunch, yes, ungangilethela lunch. Ngiyabonga Nondu, ungangilethela lunch. Webongs uyaphila nekhanda iphone. Yabo. Liphi customer? Shithi umuntu ngeke azadleke la. Sibambe ibhande sifastile. Linezumpulu lelo khadi.
Uthi usanqaka i-customer sesisiphe. Ubaqambela manguthini la. Yabo Charity uthi nje usuyaglow lokho wa-install. Uyibo, Lokho abe-birthday nje mina uyaglow. vele ngiyaglow. Lokho wathengela i-17 cash uyaglow. Yikona ukuthi mina ngingavaza amandla ami, mina sidalwa sami, vele. Yikona ukuthi nina ningazi ngiwumina self. Wona sikwazi uwena, sikwazi uinstallile nje. Shithi ngabaleka. Ungasekubona ibandla yami. Andizange nibaleke kumina magenge. Charity, you have hair, I don't have hair. Asikwazi lokho. I don't. No, but ungagunda ube muhle. I don't like it. I like hair. No, but we need to see you. Nangu niyangibona nifuna ubunjani kanti? Khupha mngu. Ini. Ama-frontal la washintsha. Shithi aningiboni nje. No. How? Ningamkholwa. Hawe ma uzosilethela ilunch. Wena wasuyishutheka manje. Awungeke. Siyayicela i-McDonald's McFeast. Angeke Charity. Uthi uzosilethela hawu. Ubani? NoZulu. Usebenza kuphi? Ngisebenza eMhlanga. Nangomunye ucela i-address. Ucela i-address akayifuni mina ngiyayicela. Hayibo, ukhuluma nami nje Charity. Ufake i-address ya Mr. D. Ngizomsendela ku-inbox. Hawu. Ukhuluma live yena angikuthembi kwi-inbox. Hawe ma Nkosi zohlala i-McFeast. Eyami ingababi eyakhe yababa. Ngoshesha. Umuntu oshadile akathengelwe. Hayibo angidli. Akathengelwe umuntu oshadile. Uyikhumulile yena yakhe. Ngitata. Ngiyangazi isimo sami simanzonzo. No, stop nonsense le wena. Okay, sengifaka i-address. Good day, this is Hafe Mahendra Mhlanga. You're speaking to Novumelela. How may I assist you today? Wenza kancane andiswa sesothola ilunch. I can explain indaba yokushada. Can I please speak it explain. No problem. Buka mina manje ngisayithola i-McFeast. Ngiyabonga ungamthengeli lo I shadile. can explain indaba yami yokushada. I can explain. Ngizomtshela. I can explain. Well, No, I can explain, guys. I can explain. Oh. Sase samculela nje kwami iphi phone iPhone 17 athengelwe na cash. Musukungithi lunch. Kanti njani? Cash. Mina ngiphathele iSamsung nakhona etsheni. Samsung le. Nakhona etsheni Samsung. Iscreen isifile. Isimo sami simanzonzo. How? Lo ngicela nje bani. Yes. Ngeke uzufe ngelunch. Instead uzobonga ukuthi ungifidile nami. How? Nami ngiyathanda noxolo ko. Lo nje ningamthengi eshadini. Lo uyakwazi ukuthi my man. Mina ngeke ngabusho my man la live wakho. anginameni. Anginababa. Sithengela ilunch. So anginamali. I don't have a father. I also don't have a mother. Njani lunch awukho right. Ngizothengelwa mina nje. Ngaze ngithole encane. Ini. Mhlawumbe nje bengizothengela ulunch wephisa ngaze ngithole ibucket for 1 ngoba kumele kucatshangelwe wena. Makuthiwa okuthiwa Mr. D so maku Mr. D order McFeast. Shuthi lapho ngizoyikhethela. Hawu. Ngathi vele lento yakhe scam. Le eyami njengoba ngisho ukuthi I can explain indaba yami yokushada guys. I can explain. Niyabeza abantu abashadile. Yeah, lunch is lunch. Muphi? No, it's not like this. Mahlama wiva konke futhi and ayakufanele. Ngiyabonga. No, fanele awakhiphe sibone ngawafaki. Niyamazi umnguwe engayifakile wivi. Bayangazi. Mina ngine video ngila ngigunda imbungculu. Pho indaba ungakazi thina sikubone halfway asikwazi. Hayibo, ngobani? Asikwazi halfway ungayifakile iwivu. Khipha iwivu. Bayangazi, bangazi nginehlande la TikTok. I-license ayinayo i-PDP ndifuna u7 seater ayikho inkinga. Even if awunayo i-license
You can get a nominated driver. uza ngizoku-appruvela. Yabo, nangu umuntu approve ama-deal. Nangu. Buka kunokwanda siyakukhulumela. Buka abangani bakho bakukhulumela. Uyabagqugquzisana abangani bakho la ku-TikTok. Sotho, mzala siyakwazi. Asimazi magenge Khula halfway. nawe. Asimazi Lento ne-halfway uyiqali, engafakile lento ibintu. wayinchelebele. Cani ngifollowa la e-halfway bayahleka noma ungenawo ama-followers. Ucela ningifollowa. Cela batshetse ngubani nguya ngifollow. Mina, I have more than 400,000 followers. Kulungile. So- Charity 1,000. Ugugu ududu uSomhlori uyoza ngigugu. Cani ngifollow. Ngiyacela I will follow back. I will follow back Charity Mbambo, CHARITY. Yabo, ama-deal mediclanile. Uyazi I uthini don't life send? decline them. I decline, bro. But I don't decline them, bro. Decline, bro. Me validated. I don't decline deals. I approve deals. The bank declines. But mina I approve. Let's say ama-applications othenga noma-VIP moto. Ama-7-seater khona. Namhlanje si-deliver i-car. Guys. Hey. That car. Guys. Hey. Charity Mbambo. Hi, nisebenza nini? Manje usiyanda. Wesiyanda. Wena indaba yakhe ithini? Siyasebenza la. Ha, money in Capitec. Mani yini ngoba mani minus lo. I-lunch le. Usobedane wenza wadlala uCapitec futhi ukhohlwe eyami McFeast. Guys, ngicela ngamlaleli lo. Guys, akithe ngithanda njenge-money in. Angamlaleli lo. Ngicela ngamlaleli. Interaction. Umuhle Mambambo, you look familiar. Uhlalaphi? Mambambo. Komashibri from Ainanda. Mawemfi khona usisi wangihethe ofana nawe. Kanjani sengicabanga ukumreplace ngawo. Lutho. Mina ngizogila igoda phezulu kwempandla mina. Njomani ushode ama-McFeast ayi-2 uthi uyena oyifakile imali. Ayi-2 ama-McFeast ufake imali ye-McFeast eyodwa eyakhe yababe Ngicela uphumuza isihlalo sami for at least an hour Wesiyanda ngizosuka mina la uzowenza umsebenzi wakho. Uyangizwa yini? Ngizosuka la. Adubhukhela bani flights la? Isi-ready. Flyer nini kanti downstairs? I-technician. Wesiyanda. Hey, Wesiyanda. Please check in for him. Where? Uhamba nini kuqala? Uhamba nini? Oh, there we go. Check in for him. Shame, man. I'm checking in for him, yeah. Did you log out la ku-WhatsApp asingeneni sifake i-status ku-WhatsApp kasiyana? Ushuthe mgu. I just followed you, Charity. Woohoo! Thank you, Chubby Chick. I'll follow back. Phone yami isengale office. Umngu akakwazi ukuchecka in. Check Umngu in. akwazi ufly. Engibhedela lo. Check in. Hayibo, ngiyabonga phela ama-flight details. Uyabona? Umngu akwazi ufly chum. Kanjani mina ngiphuma Ngicela ngifly. Eva kaFaden. Akuchecka in. Ngibuka i-flight kuya khona. Uyoku-trading. Yeah. Yindaba thina singayisho khona. Ima nakho ngisebenza la if i-credit card isanduyenza this year April ngithatha isikhathi singakanani to qualify. Inbox no uyithathe April May June we're in July now so right. inbox umgu which card you want Khanyisa Why thina singayiso eGoli? Ngiyabuza mina. qale usikubone without iweave qala chu. Yes, Khanyisa, we can submit. Mzala. No ired pulenganga, ubani longalalanga.
Thank you. Oh my gushy. Sister, please read your kanjani. Sawubona. Hello. Siyaphila. Thank you. Kade umile la. Hilux ikhona Mr. Mbambo. Owakithi-ke lo. Awukwathi angiguqe phuthu wasemzini. Ikhona i-Hilux for you Mr. Mageza. Was. Nale tuzoba chocolate. Thank you. Sign up. Wait. Sayena ka O2 masangambane. Oh. Hey, good man. Wait, yeah. Received by signature man. Sisemhlanga, halfway Mahindra Umhlanga. Ngala, same thing. That is where we at. Thank you. Ngizonilandela manje. Ngizokulandela manje. Mangisuka nje la, ngiyonifollow back. Thank you. Yes, Mr. Mbambo. Sisemhlanga, halfway Mahindra Umhlanga, just opposite Oceans Mall. Bangilandela mngu abangani bakho. Ngingamlandeli wesaka cherries. It's a lie. Wesaka cherries. Ngiyabonga. Kanjani mhlezi ngiwasha ngisho ukuwasha. Nginengane mina na3 ngiyawasha la. Serious? Yes. So, Kanyisa, it is advisable to open kuma major banks like FNB, Nedbank, Standard Bank, ubani ngishaya kuma major bank konje. Mama, cherries, mama. Ave Jesu. Kunjani ngalokhu wenu? Yabona nje. Yes, so it's advisable ukuthi uvule kuma major banks, FNB, Nedbank, Standard Bank, you know, and ABSA. So once wavula kulawo ma major bank credit card kuba ngizongaka. Ngizodla ma. Aphela ifikwe bubudla. So that's where it is advisable ukuthi uthathe ama credit card corner so that when you submit for e-vehicle finance kuba lula ukuthi lelo bank likunikeze i-finance yabona. Because if uthathe Capitec, truth is Capitec uyifinance imoto. Discovery doesn't finance a car. You get it finance or FNB, which is West Bank, Nedbank, MFC, and all of that yabona. So it's better ukuthi i-credit card uyithathe kuma major banks. He's on follow-up back. Yes, you may, Kupela. Yes, you may. We encourage ukuthi abantu baqhubeke bafunde. Mr. Mbambo, we just need, if you are employed, 3 months pay slips, 3 months bank statement, your ID, driver's license. That's all we need to process your application. If you're self-employed, 6 months bank statements, ID, drivers. That's what we need. Oh, bhuti wami ngikuchazela ntoni ngoku ngesizulu. Thank you, Lindiwe. Thank you, thanks. Ngicela Mr. Lungisani Mbambo u-DM umngu in-number so that I can phone you ngikuchazele kahle. Yo, Chomi, I am not sure because we did receive over thousands and thousands of applications for Lama posts as a Palito, so they should be in touch soon. It's not a problem ungenai pay slip akunankinga. 6 months bank statements. Toyota Remions nayo Kanyisa ikona.
readily available for you. And the enhle le brown, is it brown or what's the color? But if you want another color, we can. Ikhona. Ngiyasebenza la wena uxoxa unendaba mina ngiyasebenza. Bathini abantu bami? Bafuna izimoto. Abantu bamadebe 100 and something wabaxosha nje. No. Okay. Olungisana usek-DMile inamba cela ungipha yona so that sizomfonela ifoni i-Hilux. Okay. Yo ngathi bengafona kunini ngilindeni makubhena. Ama-vacancies aseBalit. Oh, what's happening then? People have been asking me about that. Yeah, I don't know. Bazofonelwa phela. HR is busy. Kona maningi ama-applications Money, applications. Yeah. Money. Okay, bye. Uyaphi awuqeda ukukhudumeza? Angibengazi ngibe sokufonela Nomsoni, sokufonela. Bonds. Huh? Oh, good in you. Okay, I'm leaving now. Sebuyile umngowenu. Do not forget. Now, usiswe lunch wena bhuda. Uyafudumeza manje ngale. Uyafudumeza. Ila, thank you, Mgidi. Thank you. Usiswe lunch uyadla ngoba wena awubanga usangi-include mina kule lunch. Uyadla. Uyafudumeza. Mboza nepizza manje. uthini charity? Hawu, angithi thina besothengela sinawo i-lunch. Mbuki nangu kade fudumeza zona. Usuyebusiswe lunch ngisho ukuthi wena usuyadla. Already usosothenga. Inga yakho ushadile. Yona inga Ngake ngisho ukuthi I can explain. Inga yakho ushadile. I can explain indaba yami yokushada guys. Yo. Sengiphuthela i-lunch. Ngobani ngoba ushadile? What I do? Vele I do. Kodwa I can explain. What's it true? Universal abantu i-car. We are about to deliver. Let me show you because angazi umnguwe yanitshengisa lezi zinto ezinhle kanje. Jethod, that says tomorrow. Iyahamba. Kusasa njengamanje sifaka i-smash and grab. By the way, kunabantu abake banixoxela ukuthi manenza ama-quotation ningawafuna ama-extra ama-smash and grab blah blah blah. Our smash and grab has a warranty. So that's the Jetour. This is the iCar, fully electric car. Bongs, come say hi. Molweni. Uyiqaqayi nama-plastic. Ayisanuka mnandi. Babuzile phakathi. Ububhizi nje. Ayinalo-ke igiya le makenge. Yo. Absolutely gorgeous. iCar. Ayihambikele ngopetrol. Uyarelaxa ngalo petrol olokukhuphuka wasemzansi. Yeah. Customer is coming to take delivery today. Cela uze abantu bakho bakukhumbule. Ngoba bafuna ukukuthengela i-lunch ngoba ushadile wena. Mina kuthiwa ngishadile no. All right, nice meeting you people.
Charity Mbambo, CHA, Charity with an A. Girl, bye. Girl, bye. Anyways, I'm back. Back like all. Back like, did you guys see the iCar? I'm still gonna make like a proper video showing you guys the car outside and inside. It is gorgeous. But consider my best friend. Ufunda intenza every day. Ufunda uzufe. Ayibo, it is gorgeous. Yes, yo. Nandi lento. Yo. So awesome. Mama. Ngapha guys. Usibahle ngafuna ungithengela. Kuyamanje nje. Mama. I tell. Like ukuthi ngiyadansa. Iyona leyo nto leyo. Too excited when I eat. I end up missing myself. What is this? Oh, likely it's not that bad. We go back to eating. Guys, if I'm battery low, man. God, thank you live. Anti ko manzi yini? Hayibo angisaboni phela nakazi. Ngisadla bafethu. Iyobonana isisuthi. Okwamanje, bye bye.